Bafowethu nodadewethu sizwe sonke ihlele nensizwa lapha uGezani uMfokadludla ucebisa cha useqedile umsebenzi woku designer icover kulonyaka nebheki nama tracklist waqeda ohanjiswa into engicelayo bafowethu ukuthi ngisho cha ngizobonga lensizwa isebenze ngokukhulu ukumisela kulokhu khumbule i-album yaphuma ngoLwesihlanu cha ngithe nami ke ukubongela nje lensizwa anginikeze nasi isigqoko lapha isigqoko mfowethu kusehlobo manje kusehlobo manje uma uhamba libalelelanga uthatha lesigqoko lesi angithi imchele abantu bayafakwa manje bese ke mfowethu ukuze ungagcine abaculi sebengasakutholi uthi uzophelele ifoni njengoba kuyo emakhaya nje uzophelele ibattery emakhaya uyazi ukuthi ugesi kuhambe 3 days ngoba 4 days le power bank uma uyichargeile iviki liyaphela nje uyicharge la kuyona le power bank lena ngeke ngisho igama layo nansi power bank ukizimuziki yobamnandi wethu wakhulu kakhulu nami ngize ngiqoke igushi awuziyabonga sure